Ngiyakhuleka emakhosini, ngiyaphaphatha kuzo zonke iy'ngelozi ey'hlambolokile enazalwa nezembethe. Ngishaye isandla phezu kwesinge, ngiyathobeka. Yimina ingane yamakhehla uzalo likadonga likamavuso, ngiyingane kantshosho. Bantwana besithunywa, bantwana bakamoya, namhlanje ngiphakama ngesihloko engifisa ukuba sifundisane naso noma sikhulisane ngaso singabantwana besithunywa, singabantwana bakamoya. Namhlanje ngicela ukuba sifundisane ukuba ukhula kanjani esithunyweni. Abanye bathi ukuphakamisa, sokuphakamisa isithunywa. I-process yokuphakamisa isithunywa noma uhambo lokuphakamisa isithunywa luhamba kanjani. Namhlanje ngifisa ukuba sifundisane usikompilo labantwana bakamoya. Ukuphakama kwesithunywa kuba natural. Ukuphakama kwesithunywa ku-naturally. Ukuphakama kwesithunywa kuthatha izigaba nezigaba uze ufike la khona sesithi abantu noma idalwa ozembethe seziyakwazi ukukhuluma nawe uzizwe, ihlo likamoya selivulekile. Khona into esengiyinakisisile kulolu hambo lakamoya, ukuthi yebo, isimo sokuphakama kwey'phiwo zethu ziphakama ngendlela yokuthi kwesinye isikhathi iy'dalo zembethe ubona sengathi ziyakuhluphekisa. Ubone sengathi ekutholeni kwakho ukuthi wena wazalwa umbethe amandla okuphilisa abantwana bamvelinqange ngaphansi komthunzi welanga, kuba khona ubumnyama obubuhaqayo. Impilo iba nzima ngale ndlela yokuthi kawuzazi noma uyemumva noma uyaphambili, kawazi noma ilanga liyaphuma noma liyashona, uzithola usemzimeni uhluleka nje ukuthola umsebenzi. Zonke izinto zakho zivaleka ngenxa yokuthi wena usutholile ukuthi unabantu abadala, kodwa futhi kawubaphakamisi. Asikho step, akukho kwenzayo ukubalekelela kulolu hambo osuluthathile, kulolu hambo lakamoya. Kulolu hambo lakamoya indlela yakhona inzima kakhulu, kodwa uma icamago selivumile, izidalwa zakho seyivumile, kuba sengathi kawuzange wakuduza ebumnyameni. Namhlanje ngifisa wazi ukuthi ukuphakama kwesithunywa, ukuphakama kwamoya kufana ncamashi njengokuba sesikoleni. Iy'dalwa zakho zizokunikeza izinto okumele uyiphakamise ukulekelela lesimo sakho sakamoya. Zizokunikeza izembatho zokuthi ziphakamise, zikunikeze iy'khali zikamoya zokuthi uyiphakamise, ekuyizona ezikulekelelayo ohambeni lwakho, okuyizona ezikhulisayo ohambeni lakho. Kufana nokuba sesikoleni njengoba ngishilo, esikoleni ukuze uye ka-grade 2 uma ufunda, kumele uqale ka-grade 1. Ka-grade 1 kumele uwenze wonke umsebenzi olindelekile ukuthi uwenze ukuze uzophasa uye esigabeni esilandelayo esiwu-grade 2. Nakamoya kukanjalo. Uma iy'dalwa zikunikeza izembatho, zikunikeza iy'khali zikamoya ukuba uyiphakamise, ukuphakamisa kwakho kusho ukukhula esimeni sikamoya. Ukuphakamisa kwakho kusho ukuthi wena usulungelile noma usulungele ukuba ungandlulela esigabeni esilandelayo ekukhuleni kwakho kamoya. Uma asike sithi iy'dalwa zakho zikunikeza ithusi, zithi phakamisa ithusi, ungaliphakamisi lolo thusi. Zikutshengise amabhayi ukuthi nali ibhayi elithile siyakunikeza ngamaphupho noma ngey'bonakaliso ukuthi wena phakamisa leli bhayi, ungaliphakamisi. Wena njengomntwana kamoya ulindele ukuba uzokhula kanjani, uzoya kanjani esitebhini esilandelayo, ngokuba wena kwelamathongo noma kwey'dalo ozembethe noma iy'ngelozi ozembethe ubonakala njengomuntu ongezwa. Ubonakala njengomuntu ongalaleli ngokuba imiyalelo yabo kawuyilandeli. Sizokhulisa kanjani siye nawe esigabeni esilandelayo ekubeni izinto okumele uqale ngazo noma isigaba ebekumele uqale ngaso ungakaqali ngaso?
bese uyakhala uthi ezami iy'dalo kaziphakami. Mina ngiguduze bumnyameni. Baphakamile abantu abadala noma ziphakamile iy'ngelozi engazalwa ngizembethe. Zathi nasi isiphiwo sesithunywa bayangipha sona. Ngavuma ngomlomo kodwa manje ngiguduze bumnyameni. Kuzokhanya kanjani ekubeni wena uyanikezwa izinto nezikhali zikamoya ezizokusiza ukuba ukhuphekele ebangeni lelilandelayo wena kawuziphakamisi? Engabe esikoleni uyaya yini ebangeni elilandelayo, ebangeni leli okulo ungazange ufeze konke okulindelekile ukuba ukufeze kuloso sigaba osukukuyisa kwesikolo na? Impendulo ithi cha cha cha. Nakamoya kunjalo mntwana wesithunywa. Ukukhula kwakho kufana nokuba sesikoleni. Izinto onikezwa zona uma ukuthi amandla awukakaba nawo, zibhale phansi. Ngoba leso sikweletu leso sizohlazi sikhona ukuthi wena fangabe unethusi, ukube wena fangabe unenjeti, ukube wena fangabe usuyiphakamise impangela emnyama ekuyiyo ezohlanganisa zonke iy'dalwa ozembethe ukuba kazihlale zibumbane phezu kwesimo sempilo yakho naphezu kwesimo somzimba wakho. Uma wena ungakuphakamisi, uzokhula kanjani? Bantwana bakamoya, izembatho onikezwa zona, izikhali zikamoya onikezwa zona, imqhele njalo njalo, lezo zembatho lezo zisho ukukhula kwelikamoya. Umnikazi womsebenzi noma umnikazi osekunikeza lozo zembatho lezo usuke kupha amandla wokuthi wena uma umbatha lezambatho usuke umbathe mina uqobo. Mina uma ngikunikeza lezambatho ngisuke ngikunikeza amandla okuphilisa, amandla okukhula ngokamoya. Igaba negaba okhuliswa ngazo zisho elithile, zisho okukhulu kwelamathongo. Ngoba wena usukukhuliswa. Uma ngizokukhulisa ngiyisidalwa sakho ngikunikeza, asike sithi ngikunikeza umqhele. Umqhele usuke uphiwa ngamakhehla uwambethe. Asuke kunikeza amandla ngale crown, ifana ne-crown umqhele uma uphiwa wona. Uma ke ungawuphakamisi ke lo mqhele lo, lamandla kumele nginikeze wona ngizokunikeza kanjani? Ulindele wena ukuba singizidalwa zakho noma siyingelozi zakho sikukhulise. Sikukhulisa kanjani ungalaleli? Qondisisa ukuba zonke izinto ophiwa zona ngamaphupho nangezibonakaliso, nezinto ozibonayo wena uqobo, zisuke zinomsebenzi wabo esimeni sakho sikamoya, esimeni sakho sesithunywa. Zisuke zinomnikazi wazo. Lo mnikazi wazo uma iphakamisa phezu kwesimo sempilo yakho usuke egcwalisisa amandla esimo esithile. Mhlambe manginikezwa ibhayi lenjeti eblue, senginikezwa amandla ukuthi mina sengakwazi ukuphakamisa nokulekelela abantwana bakamoya esimeni samanzi. Ngiyaphakamiswa esimeni samanzi njengomntwana wesithunywa ombethe isithunywa samanzi, ukuthi mina sengiyakwazi ukuthi ngayisa abantu empophomeni ngiyobaqaqela izinto zabo. Mhlambe banginikeza amandla ukuthi sengakwazi ukuthi ngihlambulule imimoya yabantu, ngiphakamise izithunywa zabantu, ngilekelele abantwana bakamoya esimeni samanzi. Uma ngingaliphakamisi leli bhayi, ngiyakwazi na ukuqhubekela phambili? Okunye mntwana wesithunywa okumele wazi ukuthi asike sithi usunikeziwe amabhayi, usunikeziwe amajazi, usunikeziwe izikhali zikamoya. Kasikho isimo sento ikamoya ophiwa yona omele uvele uyihlome emzimbeni wakho ungazange uyiphahlele. Okay, uyakhonjiswa amabhayi ngamaphupho. Ukhonjiswa kwakho leli bhayi ngamaphupho, qala leso simo leso usikhulekise.
Usikhulekise uye elondoloza endaweni yakho la ekhoneni lakho uma ukuthi isigodla awukabi naso la okhuleka khona ufike usikhulekise uthi mdali wezinto zonke mvele nqangi wena oyisiqalo nesiphetho sempilo yami. Idalwa engizembethe noma ingelozi ehamba nazo zifisa ukuba ngiphakamise nali bayi. Ngiyacela mnini mandla onke ukuba wena ungikhanyisele ngalo. Uma ngiliphakamisa ngiyacela ukuba ngiliphakamisele ekukhanyeni. Ngihlukanisele mesiyolungileyo ulekelele idalwa engizembethe ukuba ziphakame phezulu kwesimo salo zikhuluma ukuphila phezulu kwabantwana bamvele nqange engizobakhanyisela ngaso lesambatho. Okulandela lapho kumele uliphahlele lolo bhayilelo ngaphambi kokuba uyolithenga. Uyakhuleka ukuthi bantu abadala ngiyalibona ibhayi eninginikeza lona noma ngiyasibona isambatho eningipha sona. Ngiyacela ukuba ningihlukanisele ngaso, ningichazele ngaso ukuba ngisiphakamisela bani. Ukusiphakamisa wami yimuphi umsebenzi leli bhayi noma leli jazi ekumele liwenze phezulu kwesimo sempilo yami naphezulu kohambo lami. Umnikazi walesambatho makaphakame akhulume ngaso ukuba njengoba ngisiphakamisela kwisiphi isimo, ngisiphakamisa kanjani, umsebenzi walesambatho uzoba yini. Emva kalokho mase uyahamba lesambatho uyosithenga ngenxa yokuba ungasiphakamisi wakho uyoba sengathi uyingane engalaleli imiyalelo yabadala bakunikeza yona, imlayelo yezidalwa ozembethe noma izingelozi ohamba nazo. Wena kawuzilaleli, kawuzithatheli entweni, kawulaleli. Bese uyahamba ke uyosithenga loso sembatho. Uma ususithengile leso sambatho leso, qala ngokuthi usihlambulule kuqala. Uyasihlambulula, usiwashe, usineke. Uma ususihlambululile ebese uya endaweni yakho yokukhuleka, uyasendlala, uyasikhulekisa, ubiza umdala weinsuku, uyacela ukuthi mnini amandla onke ngikhanyisele. Ukuphakamisa kwami lesambatho lesi masibe ukuphila kuwo wonke umuntu ozongena phakathi kwesigodlo sami noma kuwo wonke umuntu noma umntwana kamoya ozophakama afise ukuba ngimsize noma ngimkhanyisele ngento zakhe. Lesambatho mesiyolungileyo yehlisa umoya ongcwele phezulu kwaso, sikhuluma ukuphila phezulu kwabantwana bakamoya. Emva kalokho uma ususikhulekisile ayikho into ozoyiphakamisa phezulu komzimba wakho ongazange uze uyikhulekise, ongazange uze uyiphahlele. Uma ususikhulekisile ke usuyasiphahlela, usiyosibika kubantu abadala ukuthi bogogo nomkhulu nasi isembatho enisicelile kini. Ngizosibika kini ukuba niphakame phezulu kwesimo saso, ukuba umnikazi waso namhlanje akasembathe. Namhlanje ngizokhuluma ukuphila kulesambatho ukuthi ukusifaka kwesami kowami umzimba masibe ukukhanya phezulu kwempilo yami, masibe ukukhanya kumntwana kamoya ozofika kimi ezofuna ukuphila. Ngizokhuluma ukuphila phezulu kwaso, ngizokhulekela ukukhanya, ngizokhulekela amandla amazulu ukuba awasembathi. Bantwana bakamoya, bantwana bamvele nqangi, ngokukhulu ukuzithoba ngiyaphaphatha ngishaya isandla phezulu kwesinye. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyacela ukuba nisubscribe, ni-like, ni-comment ukuze sizokhula esimeni sikamoya. Yimina ingane yamakhehla ozalo likadonga likamavuso, ngiyingane kaNtshosho.